nje bangena abantu namhlanje nje ngikhetha ukuba live la ku Facebook namhlanje ba ngizophendula imibuzo engibuzwa yona lapha yana kuma comment. Abantu bakhala ngophondo, abantu bakhala ngamafutha emali, abantu bakhala ngomuthi wami wokudonsa. Dokotela uDlamindo eKhosi udlula bedlala umfana ongenamona abathi nganyuba izinto anyuba ezwanga izibe esingashubisana ihlobo ubhedwabhedula umhlaba masiphathwa avala icapha selifile iKhosi lamakhosi inyanga abantu umsizi wabantu inyanga yabantu umshaba bonke abantu abasebenzi bambulela qedwa wavuka abanqoba. Ngibingelela enhle eMpumalanga ngeNtshonalanga ngenyakatho, ngibingelela amakhosi sonke, ngibingelela indlunkulu, ngibingelela wonke umuntu osesizweni samthanya nomuntu oseSouth Africa. Ngize ngibingelele ngisho abaphesheya ulwandle uqobo, ngize ngibingelele iGoli, Cape Town, bonke emagumbini omhlaba wonke la kufinyelela khona la khona udokotela noma i-social media. Ngiyabingelela, ngibingelela nje na into engiphathele yona amafutha la kuthiwa uPiano. Ngenza lo live obahlabe khona umuntu ongekho manje ozophinda ubone lamafutha lawa. Amafutha omkhovu kuthiwa uPiano, amafutha omkhovu kuthiwa uPiano. Awathola nombani wahamba umhlaba uzoqede kuthiwa uPiano. uPiano lo nehlo la ngiyafundisa namhlanje ngoba kunomuntu lokuthi ethini uPiano lunehlo la. Ukhona umkhovu uPiano, khona umkhovu obofu, kube khona odaka. Kulaba abayizinyanga abazi ukuthi ngisithini manje. Odaka yilabantu abangasebenzi izulu maninethe noma kuguqubele kuthiwa baba akasebenza namhlanje. La ngikhuluma mina ngamafutha oPiano. Hayi isigodlo sakhe awulambi, business lakhe awulambi, awuhlezi unganayo imali mona lento le. Ngiyakuveza nje namhlanje kuma TV show bengingakuvezi lokho minyaka yonke ngiyakuvezela ngithi uma ngithe phohlo la mina ngasi la. Ngicela ke abantu abafuna ukuthola lamafutha ayatholala la kumina ku 4500 ngikufakele lamafutha 4500 uzobona ukuthi ngizolamba yini. Ngikufakela nje ihloko entweni ogquma ngayo. Mase ngiba nalomuthi lo bafowethu ngithi angikhulume lento ngibe nalomuthi lo nguvule ngibe nalomuthi lo now isidonso sokudonsa into yemali qhuma ngaso. Uthatha lo muthi lo ufake ebhodweni ugqume ngawo ugeze ngawo. Angifuni ukuveza into eningi mina kwabangenayo ngisazobe ngiqale phansi. Lo muthi uyaqhuma ngawo ugeze ngawo noma uthatha ushise phezulu kwempepho ukhulume nedlozi lakho noma kuthiwa wavala ubani noma kuthiwa wacuya umsamo wakho noma kuthiwa wacuyani. Hayi khohlwa lekhaya ngisho ngathi ngudlula bedlala umfana nganamona mina izibe esingishubisana ehlobo. Uthatha imali ewu200 noma imali ewu100 rand uyiqobe uyihlanganise nalomuthi lo. Amabutho la wangampela into ekhulumayo le ephilayo ephefumulayo. Uyishise iphakame uyitshene ukuthi ufuna yenzeni yenze into oyifunayo. Unebusiness lamasingcwabisana, unebusiness lamashonisa, unebusiness le driving school, une-travel, une-tuck shop. Engazi bafowethu ungathwali, cela ungathwali. Kunomuntu ozothi angisekho eGoli, ngisethe uNemlazi ngihlalele lekhaya ngisegarage nje ngihleli angekho esigodlweni. Yazi njengoba ngihlale ngiphumulele kunento nje ethi ake nje ngivele nginivezele nje into encane. Ngiyanivezela ngiyihlalele nje ubona kunecamera lapha phezulu nephila lekha kunamakhamera ngeke vele ufike isibhayizana sizobhayiza la. Lo muthi lona
uma usushisile ulekelela idlozi lakho la lihamba likhathala khona. Ulekelela idlozi lakho la lihamba likhathala khona. Phakama into zakho. Uhlalele ngayo phambili uyisangoma ungenelwa abantu. Umthandazi awungenelwa abantu. Angazi ngikhuluma nobani. Uzoba kanjani imali ingekho emzimbeni kwena? Idlozi lakho lizozwanya ukuthi ufuna imali wena. Uhamba abantu bayageza bakususa amathunzi, uzoba nemali kanjani idlozi ingakwazi ukuphila kuwena, lingakwazi ukulalela. Uma uzazi ukuthi uxakekile, udinga ukuphakamisa umsamo wakho, ufuna ukwakha ikhaya lakho liphakame. 083 59 15 624 083 59 15 624 ukubona ukuthi lento yamanga yini lento engikhuluma ngayo. Ukubona noma lapha ku Facebook uthi Dr Dlamini Khosi page, Dr Dlamini Khosi page ubuka into zami. Ku TikTok uthi @Dr Dlamini 4 ubona into zami lapho. Noma uthi Dr Dlamini Khosi extended. Ku YouTube uthi Dr Zakhele Dlamini Khosi, Dr Zakhele Dlamini Khosi. Hayibo, bafana bomlungu, bafana bezizwe. Ngihlalele na amafutha. Awomkhofu, upiano. Mofuna into okudonsa ibaso, into hey kusami, ngifuna ukufundiswa zonke izinto, into okuphila. Amafutha nawa. Kube ngisesikolweni ngabe ngiyawavula kulabo abafuna ukukholwa ngempela. Awathola umbono ombani. 4500. Ngizosho lokho kuphela bengizoba live nje. Nginitshela lokho. uNkulunkulu anithande, uNkulunkulu anibusise. 083 59 15624 ngitholakala eThekwini eMlazi eNgonyameni la ngitholakala khona. Kulabo abafuna uphondo lukhona la 1.5, kukhona la 2500, kube khona la ka 5000. Kwabafuna ukugeza kulezi insuku sigeza ngo2000 ukugeza umuntu. Kwabafuna ukubethela woza sizocheck ukuthi kwenzakalani kulelwane egida lapho kwakho. Woza sizokubhekela into zakho. Kukhona ukubethela unkosikazi, kukhona ukubethela indoda, kukhona ukubethela ikhaya, kukhona ukubethela ibusiness lakho, kukhona ukuzibethela wena uqobo, kunabantu abakufunayo. Sondela Dr Dlamini Khosi. Angazi ngikhuluma nobani. Kunomuntu ozodotela, ngifuna into mina enamandla. Kunezinto esingayikhulumi la, woza la ekhaya esigodlweni. Sizokuhlolela. Phatha amakhandlela amabili, u5 no500 rand okuhlola. Uze la sizohlola sicheck ukuthi yini edala ukuthi wena ungabe nayo imali. Ngizokhuluma lokho nje namhlanje. Angisho ukuthi okuningi. Ngihlalele nje la ekhaya. Angifunanga ukuba sesigodlweni, angifunanga ukuba sedane, ngihlalele nje egarage. Kodwa uNkulunkulu uthi manje angingene ngibe live lento ngiyikhuluma. Ngoba kunabantu abaningi abahlophekile la. Abangazi ukuthi bafuna lebezi benze njani. Sebehambe izinyanga umuthi usebenza kubona. Waza sizocheck ukuthi udalwa yini into zakho singenzeke. uNkulunkulu ushembu unyazi lezulu. Kukhona into ezoqaqala. 083 59 15 624 083 59 15 624. Facebook uthi Dr Dlamini Khosi page. Ngizobe ngibuye ngolunsuku ngizokhuluma ngenkampani yama security ale ekhaya ekuthiwa iKhosi Security. Ngizobuya ngizokhuluma nalokho futhi ngoba sesinenkampani yama security le ekhaya. iKhosi Security Protection VIP. Siyabonga kakhulu.